Isixwayiso siza nje usuku lwangolwesihlanu usuku lomnqamulajuqu wokuba zibhaliswe zonke iziphaza kulelizwe. Lona ngumyalelo owakhishwa ngumengameli uCyril Ramaphosa kulandela izigameko zokugula nokushona kwezingane okusolwa kukho ukudla okunobuthi okuthengwa emathilomu abokufika. Lo masipala ubambisene nomnyango wezasekhaya ubungena indlu nendlu uhlola amathilomu. Last week Friday bekukhona umeya we-district umeya Mzizuma sashaya door to door. La sithole khona ukuthi abanye abanawo amaphepha besihamba no-Home Affairs. Sathola ukuthi abanye abanawo amaphepha balekelana nathi kona nje usenzima kakhulu. Umasipala waseMpofana uqashe inkampani ezimele ukwelekelela amakhasimende wawo ukuba aguqule amamitha awo ogesi wekhadi njengoba u-Eskom uselulile isikhathi sokwenza lokhu. Kepha-ke unenselele ezindaweni ezisemakhaya. eMpofana ikakhulukazi-ke kunama-rural ward okuward 2, ward 1 no-ward 4 okuyibona abanelicense ka-Eskom. Bastruglisha kakhulu ukuthi babhalise lapha kwa-Eskom. I-office la ka-Eskom alikho eMoyi River, lise-Howick, so kubiza ukuthi bagibele kabili uma befuna ukuyoshintsha ugesi. Lo masipala usemkhankasweni wokuqeda nya isikweletu sika-500 million wamarandi sika-Eskom.